Ukukhulelwa kwezingane ezincane endaweni yakwaceza yikho kusukumise inhlangano engenzi inzuzo eyaziwa ngethola imfudumalo nothando ukuba izoqwashisa abantu abasha bayeke kuzibandakanya ocansini beseneminyaka emincane. Babalelwa ekhulwini nama-70 abantu abasha abakhulelwe enyakeni endaweni yakwaceza. Le yuda lokho ebebanjelwe ehholo laseMantungweni bude buduze nomtholampilo kaHulumeni mhla ziyi-18 kwephezulu lapho bekuzocotshelelwa khona intsha ngamacebo angashitsha impilo yayo. Lo mbuthano obuhanjelwe izinhlaka eziningi zikaHulumeni kusuka kuMnyango wezempilo kwezifunda saseZululand, uMnyango wezemfundo nezinhlangano ezingenzi inzuzo kanye nobuholi bomphakathi. Ukhansela wesigceme uMnumzane Mtongenandaba Mthethwa ukhulume ngodaba labantu abashiya imitholampilo yangakubo baye kweminye imitholampilo, lokho kwehlisa izibalo nokugcina kuveza ngathi asikho isidingo seminye imitholampilo. Kuwo lamanesi amabili babuye beofini kusalo yedwa. Umphathi weklinikhi yakwaHemlana uMrs Gertrude Dlamini ukhale ngezinga lokukhulelwa kwezingane ezincane wathi kubeka izingane engcupheni yokuba zithole umdlavuza wesibeletho nezinye izifo ezingabeka impilo yomntwana engozini ngoba baqale uhambo lwabantu abadala besebancane. Okwesibili uzothola ingane engadingekile erejectwayo ingane erejectekile. uMrs P Dlamini obephuma kuMnyango wezemfundo ukhale ngentsha ezithakatha yona ngokuzibulalela ikusasa layo nokuvilapha nokungafuni ukuzingela ulwazi olungashintsha izimpilo zabo kanye nemindeni yabo. Okwesibili uyagula uyalova esikoleni akezi esikoleni. Atete uma etete mawuteta kukabili uteta kahle nomteta kabi. Umntwana abe nomthungo. Umthungo awuyona insango. Uma nje ingane uzale ngomthungo. Inhlangano ithola imfudumalo nothando ikhulume kafushane ngokuvulwa kwama-non-profit organization ukuthi kungabasiza kanjani abantu abasha ukuba bazithuthukise baphinde basize nemiphakathi abayakhele. Kodwa kwabantu abasuke behlangene ngomqondo owodwa ukuze besize umphakathi. Njengoba sibona kule ndawo uhlasele abantwana ukuthi bayakhulelwa. Kodwa ithandile kuba nesihla sokuthi ithuthukise intsha yakithi. Ngokukhulumela iside lami ngiyabonga sister wami. Bese ngibonga usister Mthimkhulu. Ngifike eklinikhi yaMlana ngihambela ngokwami. Kodwa utheme ngitshela ukuthi uyazi kuyavala endaweni eyikuthi i-closing date kakusasa. Ngicela sisukume kwenziwa i-training ufune ku-matric. Kwenziwa i-training kwaNongoma hamba uyofaka amawuthusi besinongoma mawuthola udluluthi. Nangaphela ngifika ngalala ekhaya ngifuna usizo lwami. Ngathi boleka imali ngayithola. Ngahamba Sister Mthimkhulu osebenza kwaHemlana Clinic ophinda belilungu lenhlangano thola imfudumalo nothando ubonge zonke izinhlaka ezenze lo mbuthano wokucobelela abantu abasha ngolwazi waba impumelelo wasenqenqa izingane ukuba zihlele umndeni ngoba ziningi izinkinga eziza nokukhulelwa usemncane. Eyibaleka zize kimi bese kuzothiwa yimi okumithwa kakhulu ngakwami. Ilokho ke bese kuzoba yilabo abano-matric nokunye bakhona bazosupporta lapho uyalapha etafuleni ufike ukushiya imininingwane yakho njengoba kade esho nje uMiss Shongwe ukuthi abanye babo bathola nami inkinga anginazi nami ngangibamba umuntu ongena kwi-contracting room ngithi kuthiwe nakho kweyingane angibazi abanye nami ngeke ngibakhona. Usomlomo womkhandlu wasondini ukhansela Senzo Buthelezi naye uhambe emazwini kaKhansela Bhizulu ongusomlomo womkhandlu wakwaNongoma ukuba intsha igxile ezifundweni zayo iphinde izithibe ucansini kuthi noma iya ucansini isebenzise izinsiza ezibekiwe uMnyango wezempilo ukuze izozivikela ezifweni. Ezindabeni zeGula TV usiboniswa kwaButhelezi.